Igama lakhe unathi makhaya kuseni emsakazweni uMkhondo FM uthi imibuzo insizwa ke ngizwe kuthiwa no isiphinde yatholakala kwamanye ke amacala eyenzayo sokhumula ukuthi yangena ngaphakathi etilongweni album le yakhe ethi Buyele Ekhaya ingoma esikunika yona ithi imibuzo yesikhathi esithanda kuphuma ke lapha ngaphakathi sithi cha uza kahle umfana sephinde wabanjwa ke nabangani bakhe kwezinye ke zigameko nje zabuke ubugibengu. Before that, ubuzwa phana uJahem put that woman first ekuseni uMsakazo uMkhondo FM isimzuzu uthi mabe 14 minutes after 2 impeleni after 3 ekuseni ngifuna la sibheke ini ke la ngifuna sibheke la umthelelo omubi ukucasuka ke emsebenzini ithiwa kubalekile ngempela ke kuba nje ungasheshi ukuhlukuthoka uma kusendaweni yokusebenza ke ngoba kungaba nje ingozi enkulu ugcine nje ulahlekele ke nawo umsebenzi wakho yabona indlela kumuntu ayiphatha ngayo emsebenzini ikakhulukazi uma nje ebhekene nengcindezi yomsebenzi isho likhulu ke ngaye so ukuba nje nenhliziyo encane noma ukusheshe nje ucasuke emsebenzini kungaba ke nomthelelo omubi kuthiwa kuhle ukuba nje uhlale nje ucabanga nje ngaso sonke ke nje isikhathi ngomthelelo nje wendlela ke oyiphatha ngayo wena ke emsebenzini uhlale nje uyiqaphile ke imizwa yakho nanokuthi mhlambe ushukela ke awunyuki yini ngenxa nje izinto ke ezenzeka nje kuwena ongazithandi siningi izinto ke ezokwenzeka ke nisho nje lapha emsebenzini ongahambisani ke nazo uma nje kwenzeka ke uhlangabezana mhlawumbe nesimo lapho kunokuthile khona okuhlukumezayo emsebenzini noma ke ongahambisani nakho uqinisekisa ukuthi nje yabona nawe ke ubhekana nje nakho ke ngendlela ehloniphekile nengeke ke ikwazi nje ukukwehlisa ke isithunzi okanye isigcine mhlawumbe kulahlekisela ke nangomsebenzi wakho. Awona ke khona indlela ezingakusiza ngempela ke ungahluthuki ke ngokusheshsha emsebenzini wani bele ngempela ke ucubungule nje isimo uzama ukubheka ke izinto ngenye ke indlela ngoba ke ubone ukuthi cha akwehli kahle ke kwena ke yehlela ngezansi usuke iduzane kwalapho ke isimo nje senzeka khona. Uma ke mhlawumbe uza kwenu ke noma kuza kwenu lo ophakamisa nje izwi noma ekhombisa ukuba nje nolaka zama ukwehlela nje ngezansi ungaphenduli ngokusheshsha akushoyo nje kuwena kodwa nje cabanga ke ngaphambi kokuba nje yabona ke umphenduli ukuzehlisa nje esimeni esifana naleso ke akuchaza ukuthi wena ke mhlawumbe uyigwala noma ke kodwa kuchaza nje ukuthi ke umuntu ohluzile ke ekakhulukazi la engqondweni alikho ke iphutha ngokuqolisa ke ukuze ke isimo sibuyele nje kwesijwayelekile kodwa ke qinisekisa ke ukuthi ke kawuqophisani ngamazwi ngoba lokho ke ngakholela ke ekubeni ke negcine ke nibamba nange nangezandla nidonsana nangamawashing 3 uma nje ubona nje ukuthi ke uyacasuka suka uhambe ke eduze ke kukaza kwenu loyo ungasho lutho kuyena khumbula ukuthi nje ukukhuluma kusaxasikile ngagcina kukholela nje kubeni ke usho izinto ke ozoyisola ngazo ngokuhamba nje kwesikhathi ke futhi ungake nje ulinge lasekhaya uphawule nje noma ke uphendule ke usaxasikile ngaba ke ingozi enkulu ke leyo. Ekathi nje okunye akukhona ukuqinisekisa nje ukuthi ngempela ke uyakwazi ukuhlukanisa ke lokho ke enekuxabanelayo kanti abanye abantu endaweni zokusebenza nje bathatha konke okushoyo benze sengathi nje kuliwa nabo ngqo kanti akunjalo kodwa indlela nje yabenza ngayo ke umsebenzi yabona ukuxabanela umsebenzi akuyona ke into ngempela embi kakhulu kodwa nje indlela ke okuthatha ngayo ke okwenza izinto zibe zimbi zinonke ke nawo amakhwapha nje qala ke ukuthi ngabe ke uwenza kahle umsebenzi wakho noma ke unamaphutha. Akusihlana kumele ulinde nje isimo sehle bese ke
uyakwazi ke ukubhekana nje nozakwenu thola ukuthi mhlawumbe yini ke nibangayo futhi ke ingalungiseka kanjani noma nilungise ngokusheshsha uma ke nikhona noma ngabe mhlawumbe ubona sengathi uyabona awonanga ngalutho wena kodwa nje kuyokusiza kuba kube uwena kusukuma kuqala ukuze nje nesisombululo ke bese ke nisebenza nje ngokukhuleka niqinisekisa ke ukuthi ngaso sonke isikhathi uyakwazi okuzele emsebenzini futhi nje ucwaningo lakamuva kolwenziwe nje lapha yana idestiny.com liyakuveza ukuthi nje ingxabano eziningi ke eindaweni zokusebenza idalwa izinto ke ezingaphathelene nomsebenzi so phakathi kwezinto nje ebalwayo eqhulweni ukuncokola kuza kweqe ukuhleba kube ukuyithwala ke nokubukelana nje phansi nawe yehlela ngezansi uzame nje ukusuka ke kuleso simo leso it's 19 minutes after 1 after 3 ekseni ngakhohlwa ukuthi ke na uzongithinta ngale kwa past empeleni 25 past ngitshela ukuthi ngempela ke zinazibe ngoma ke ongafisa nje ukuthi uzizwe ekseni kuwa ke uMsakazo uMkhondo FM masikuphuka siya lapha kwele sine ku 333 so bese sidlala ke le ngoma ethetha khethwa wena la ngomsakazo uMkhondo FM isiqephu sencwadi kube ngangazi sikhona samashumi amathathu nambili kuloko suku namhlanje